Yes, ngiyabingelela mshengi, ngibingelela izithando zethu zokhozi ebusuku ngo-10:15 bahlala behlezi besilindile, so siyabonga kakhulu. Okay. Now, yes mshengi, uyazi into yokuthi umuntu wesifazane mezithwele noshintsho lenzakalayo ekameleni into abantu abaningi abathi if besa excited ngokuthi soba nengane basuke beplana ukuthi sothenga amanabukeni kuzonziwa i-baby shower, ingane izofunda phi na zonke lezi zinto oziplanayo, kodwa usuke ngakuplanelile lo 9 months lo ozoba khona bazophila bobabili lapho kuzoba khona ushintsho. Manje lo shintsho lolu kungaba ushintsho lokuthi khona ocikekayo, khona owaliswayo, kube noshintsho lomzimba nokuthi umzimba wakho uthwele kanjani, uyakusinda umzimba nananga indlela nje nawe obheka ngayo umzimba, but also kakhulu umdavazo nanenkanuko yomdavazo uma umuntu wesifazane esezithwele kuba khona ushintsho lapho. Okay. Now asikhumbule ukuthi before umuntu azithwale ama-chemicals omzimba nje enza ukuthi ngesikhathi iqanda lakhe selivuthiwe ngelanga ezomitha ngalo, angithi iqanda lokho ngoba selivuthiwe ngalelo langa lelo, so umzimba wakhe usukushisa, you know, noketshezi liphuma lapho liyashibilika ngoba kufanele umzimba wakhe, umzimba usukufunani, usukufuna ukuthi wena lethi sidoda ngisibambe kuze mina ngizithwale, okay, or ngikhulelwe. Alright. Ngaleso sigaba futhi le ama-chemicals omzimba enza ukuthi umuntu wesifazane, kakhulukazi khona lesifazane estrogen, izokwenza ukuthi umuntu wesifazane alangazele ucansi. Okay. But also nale hormone yesilisa ithi ukunyuka ngaleso sikhathi ngoba yenzani, yenza ukuthi ngale kokulangazela nje nawe khala umuntu wesifazane, umuntu wakho umbheka nje ukhala umhalele ngoba umzimba wakho udalelwe ukuthi angakhe ingane. Okay. Ngeke ngakusho lokhu before ngathi umzimba wethu ngokudalelwa kwayo awubona unandaba nokuthi ama-round mangakhi nokuthi ulaste kangakhi, kuphela wona ufuna isidoda sihambe sifike lapha siqhumbuse iqanda kwenzeke ingane kuphela, umzimba wakho ufuna lokho. So before uzithwala inkanuko isuke iphezulu kakhulukazi lelo suku ekumele ngabe umitha ngalo. Now uthi uma usuzithweleke wena sumitha usuyashintsha kumzimba sokuthi hayi sengitholile phela into engiyifunayo. Alright. So kuba khona noshintsho oluba khona emzimbeni womuntu wesifazane. Alright. Now hlamba sike sihlukanise lento sithi enyangeni ngoba inyanga zo9 sihlukanise ngenyanga entathu. Okay. Enyangeni zokuqala entathu khumbula ukuthi kwenzakalani lapho umuntu wesifazane ethola inhliziyo encane. Abaningi nakuma movie ubona uyaphalaza uthi esemeeting nagejima yokuphalaza because enye yempawu zokuqala lezo zokuthi umuntu wesifazane uba nenhliziyo encane. Yes, aphalaze. Uyabona kukodwa ke nje lokho ukuthi unenhliziyo encane ukuthi iphalaza umdavaza kuzoba kuyinto yokugcina nezocabanga. Uzokunyanya iperfume yomuntu ethi masondela nje indoda yakho ikunyanyisa iperfume manje ukuthi iphalaza. So uyabona zonke lezo zinto zikwenza ungasawuhaleli umdavazo. But also kuleso sigaba futhi umuntu wesifazane uyakhathala kakhulu. Ukubona kuthiwa salala kangaka lekha khona yini ozithwele lana because umuntu wesifazane uyalala. So nako lokho kukhathala nokulala kusho ukuthini? Kusho ukuthi awusazi uhalela wena, energy yakho iphansi, ngeke uzulu ukuhalelana nomdavazo. But also ngokushintsha kwama-chemicals akhe kakhulukazi estrogen yakhe umuntu wesifazane ugcina eseba nolaka nje acikeke, abe neconsi akhale ngokusheshsha acikeke. So uyabona lo mamood wodwa futhi azomenza nako futhi lo egcine engawuhaleli umdavazo. Alright. So uyabona le kusayinyanga 3 months nje oqala lo muntu kwenzeke lento. So already uyabona sokunoshintsho ekameleni, sokunoshintsho lendlini kumdavazo. Alright. Now omunye umuntu wesilisa uzothi uvele washintsha lo muntu masezithwele kanti cha sena sama kashintshanga yena. Kushintsha ibiology nama-chemicals omzimba wakhe kuyiwona amenza ebe yilendlela ayiyona. Okugcina umuntu uthi masezithwele emshengu umuntu ambona useshintshile lo muntu ngoba mhlambe ezibona ukuthi uthwele ingane yami njalo njalo, or nayo lo wesilisa kuba ngathi akangifuni ngoba ngizithwele kanti cha nidlala ama-chemicals nje nina yokuthi nizithwele nobabili phela nisuke nizithwele. Okay, ngoba empeleni isayensi iyabonisa ukuthi nomuntu wesilisa if kukuthi lo wakwakhe ezithele naye kuba khona ushintsho liba khona kuyena. Alright. Now emva kwalo 3 months oqala kulo wesibili u3 months yilapho ke abaningi babiza ukuthi honeymoon stage leyo ngoba
kuleso sikhathi ingane angithi ngaphakathi siyaqala umzimba usiyayifoma manje lengane. Ngesikhathi umzimba uyifoma lengane kwawena suba negazi eliningi ngoba kufanele manje igazi lakho likwazi ukusupply ubani lo mntwana nawe. So ngesikhathi wena uba negazi eliningi negazi lakho ligijima, legazi futhi lizogijima lesithweni sakho sasekameleni. So ugcina suvukelwa more wena kuleso sigaba leso ngenxa ukuthi igazi leli seliningi emzimbeni wakho. So nakhona kwisitho sakho kuntombi zodwa lizogijimela khona. So ugcina wena suba umuntu onjani osuhala even more ngaleso sikhathi. Okay, so yiko ngithi honeymoon leyo ngoba abantu besilisa abaningi basithokozele leso sikhathi ngoba babona ukuthi hey lo mama usuke emlangazele kumnandi and futhi ngaleso sikhathi nesisu suke singakabi sikhulu kakhulu. Uyabona nisangabambana njena nenze ama position athize naye uyakwazi ukuthi abe ngaphezulu kwakho nenze ama position amaningi nje ningawenza ngakuleso sigaba engeke niwenze mhlawumbe uma sokudlulile. Mhlawumbe while ngilapha kuma position angikhuluma nalapha eqaleni ukuthi lo nyanga nenyanga zokuqala ngoba abantu bake ngiyazi umbuzo abazobuza nawe behlele ekhaya ukuthi ama position senze njani ku safe nini. Okay, ngesigaba lesokuqala ezinyangeni lezi zokuqala entathu ungenza noma yipi position unless udokotela wakho ethe kukhona inkinga. Inganike leyo mhlambe wena uke waphuphumelwa izise eziningi kulo 3 months before lo 3 months. So mhlambe kusho ukuthini mina ngudokotela mhlambe umlomo wesibeletho sakho uthi mike kwahlela into uvuleke mase uyayikhipha ingane. So sithi thina ingeke be careful mokunjalo. O uke wanenkinga wena nomzanyana ongakwazi ukuthi umzanyana wakho uhlale kahle mhlambe uhlale ngenzansi ngasemlomeni o uke uyopha singekho isidingo. Lalela vele if umuntu ezithwele kuzoba khona igazana iconsana legazi lizoba khona but akumele ukuthi umuntu ophe. Okay, so mhlambe lo muntu siyambona ukuthi ayi ngeke uyopha manje lo muntu siyazi ukuthi akumele angabe uyopha or kuba namanzi aphumayo kumele kube namanzi futhi aphumayo ngesikhathi uzithwele. Alright, or kunesifo kesithize nje esinye esikhona esithi thina cha ngenxa ukuthi lo muntu unalesifo lesi akumele ukuthi enze umdavazo or ukuthi imlomo wesibeletho wakhe kanjani. So ziningi izathu so odokotela sizothi cha ungakwenzi. Kodwa if singekho leso sizathu sizothi thina cha kulo 3 months sokuqala hayi cha dala wayeka nje ungenza noma yipi position. Kodwa khumbula ukuthi kulo first 3 months ngithe umuntu unenhliziyo encane. Okay, ngathi uyakhathala. So if ekhathala okusho ukuthi one wena umuntu wesilisa ungaba ngaphezulu easy ukuze ungamkhathazi yena but also khumbula amabele akhe ababhlungu futhi ngesikhathi kulo 3 months sokuqala. Alright, so ube careful ngesikhathi ungaphezulu kuyena ukuthi ungamgcinezeli amabele ngoba abhlungu amabele kulo 3 months sokuqala lona. Okay, so kuzona zonke inyanga nje if ukuthi senithwele isikhathi ama position okuyiwona alule engawenza ile onilele side by side. Okay, owesifazane ngaphambili wena useceleni mhlawumbe umngena ngemuva umngena ngaphambili kodwa from ngemuva. Okay, lapho izandla zakho ziyadlala lidlale namabele ube careful khumbula ukuthi amabele akhe sensitive umthinte umdlalisa ubhontshisi njalo njalo. Okay, but nako futhi lokho ukuthi if usethi isisu siyasibona sesiyakhula manje siyaqala ukuthi wenza ama position angeke azamgcinezele isisu. Alright, and futhi wenza ama position angeke azamenza ukuthi ahlale elele flat unomphela mhlambe more than 20 minutes ngoba kakhulukazi if usefika la ko 20 weeks kuba pregnant kwakhe isisu siyaqala sesiyakhula ifelele ngomhlana kakhulu sigcine sesigcinezela umthambo lo uhambisa igazi lisenhlizweni abe dizzy. Umthola umuntu wesifazane athi ayi ngeke ngeke ngenza umdavazo ngiba dizzy usizogcina ngasawufuni ke manje umdavazo ngenxa ukuthi uma nidavazana ile position eniyenzayo nina. Okay, engekho right. So instead wena of course iphilo nje always umngani wakho so either iphilo ube ngenhle ekhanda lakhe kuze angabi flat kakhulu or umdonse umbeke ku edge yombhede wena umuntu wesilisa either umile noma uguqile embhedeni yena ulele embhedeni ngoba ngesikhathi wena uguqile noma umile then nomzimba wakho futhi awumsindi yena ukuthi umgcinezele awuzimelele kuyena. Okay, so konke lokho kuzomsiza ukuthi kungabi naleyo pressure. Okay, now ngoba uma sokuya ngasekugcineni
yes into ye-pressure, into ezogcinezela isisu sakhe izomenza ukuba ngathi akasakwazi ukuphefumula. Into yokuqala lezo isho ukuthi ayi uyangcinezela angikwazi nokuphefumula. Alright, and nangalokho ukwazi ukuphefumula nje isisu sisodwa sizomenza angakwazi ukuphefumula. So ithi noma nifenda, don't overfenda. Okay, ngoba uzomenza ukuthi akhathale, and kukodwa lokhu uzogcina sethi hayi ngeke awume kancane ngoba sengikhathele. Ngoba ukuphelelwa umoya nokuba nephika enye yezinto ezokwenzeka kuyena ngesikhathi esizofika ekupheleni kwalo 9 months wakhe, ngoba iyamsinda lento. Okay, but also umuntu wesifazane masezofika kulo 9 months, between 6 months manje kuya ku 9 months kwayena usuke esevukwa into yokuthi ayivikele ingane more than ukuthi ajabulele ukwenza umdavazo. Okay, so uma sesuka kulo 6 months, ngoba khumbula ngithe kulo 3 months ka 6 months ihoneymoon, umanzi uyawujabulela umdavazo awufune futhi, but 6 months ka 9 months umzimba wakhe kwesinye isikhathi uyaba dry nakhona ngoba kwayena umzimba usuke engasabujabuleli kakhulu ukwenza umdavazo, ngoba nasengqondweni yakhe manje usezama ukuvikela ukuthi ingane lena ayibe safe. Okuyukuthi kodwa-ke vele ayikho into ezokwenzeka ingane as long as zingekho kule mpawu kade ngizisho, noma udokotela engashongo ukuthi kunesizathu. Kuphela nje nini yenzana ama-position enizokwenza sure ukuthi awumgcinezeli umama for the sake of comfort, by the way, hayi ngoba ingane ayiwubona umphambili, ingane awuwuzwa umphambili, ivikelekile ingane masingaphakathi ngoba kunala mafinyela uketshezi angaphakathi sibiza ngokuthi amniotic fluid anjenge cushion, lo nto shock absorber. So ngesikhathi wena ungena uthi fendi phakathi ibambe shock le yokufenda kwakho mase kungafiki enganeni. Alright, but also nomlomo wesibeletho sakho une plug yamafinyile lapho ivalile ukuthi okungaphandle kungangeni ngaphakathi enganeni. Kodwa futhi again wena ngesikhathi ungena kumama ungena ngaphakathi kwinkomo yakho, ungena kwisibeletho, ingane ingaphakathi kwisibeletho, wena usuke ungena ngaphakathi kwinkomo. So meaning ingane ivikelekile ngaphakathi from nina nomdavazo wenu. Dokotela, isikhathi esiningi sesiye sibuke lapha sekuba nabesifazane asebeneminyaka engale kuka-40 uhlangene naye sekhulele. Ngabe lokhu kuba namuphi umthelela mhlawumbe sibheke umehluko bakhona uma kuthinta indaba yeminyaka, ngoba iba khona nako leyo yokuthi ngathi masingale kweminyaka sekhona nobungozane osuba khona? Sure. Look, yes, ezodokotela siyasho njalo. Okay, but ngiyazi ngokwe-experience yami nekusengikubonile ngibuye ngikuphikise lokho, kodwa medically ke iba khona leyo risk yokuthi if isinyukile iminyaka iba khona i-risk kakhulukazi esibhekana nayo ile yokuthi ingane iyakheka kanjani, ukudaleka kwengane. Ngoba ugcina sokube nale risk yengane engizoyisho in inverted commas ngithi isidalwa. Okay, meaning ama-chromosomes akhe nama-genes ngesikhathi enzeka kuba noshintsho olukhona lapho, kakhulukazi i-Down syndrome. Okay, lothola ukuthi ingane uyambona nje ebusweni ukuthi unokwakheka okuthize ngenxa yokuthi umama ubemdala. So akuyona igaranti leyo, kodwa sike sithi sodokotela i-chance iyanyuka if kuwukuthi umuntu umdala. But nangale kwaloko nje if umuntu ese-over 40 sesinale risk yokuthi mhlawumbe usenoshukela and mhlawumbe usezoba noshukela lo, ngoba uyakwazi ukuthi udevelophe izifo ezifana noshukela no-BP ozithola ngokuthi wena uzithwele masuba ne-BP yokuthi wena uzithwele. Alright, but also with the age ungase ube nenkinga ukuthi umzanyana wakho ugcina suhlala endaweni ezirong. Okay, but also if ukuthi unayo le BP iba i-risk yokuthi wophe, and ngesikhathi sowopha sokuyi-risk yokuthi isisu siphuphume. Alright, but izinto esithi ama-risk lawo okuwukusho ukuthi wena yazi ukuthi kunale risk, okusho ukuthi gada-ke wena, akusho ukuthi awukwazi ukuyithola ingane, ungayithola, but qaphela wena and wenze nezinto, wenze sure ukuthi uyawenza ama-screening so that uzokwazi ukuthi uzivikele wena but also uvikele ingane yakho. Dokotela, nazi iy'nkolelo zeke uzosilungisa-ke dokotela, ngoba lezi esiyikhuluma ma siy'hlalele emakhoneni ney'ntwana zami ukuthi-ke sisuke sishukane, kodwa khona sisuke sikushuka bese-ke ziphume lezi y'ndaba, zigcina-ke lezi y'ndaba zethu esiyikhuluma emakhoneni lapha edolo la sihlala khona
zigcina seziba uqiniso. Inayo-ke lento enamanga phakathi ibe ngazuthi yeah njengalena nje dokotela yokuthi lo wesifazane uma kungenzeka uzithola ukuthi ukhulele soke umshengu kanti uzophinda ayitholele i-side chick azoya nayo ucansini yemaka owesifazane lo wesifazane athole iside okusho ukuthi kube khona umuntu azomthola eceleni sure bese beqhubeka-ke nokuthi baye ucansini usezithwele manje uzithwele alright kodwa kusebeya ucansini nalo iba khona lento yokuthi angazi kukhona ukuthwebuleka mhlambe kwalo sefika emva kwami bese ukuthi ingane-ke nayo bese qhamuka kube nakho ukuthi engasefana nayo kade yachithwa nayo noma imibhemo yethu imbhemo nje leyo imbhemo if kukuthi ube sezithwele kodwa imange ngingena ngoba phela fanele ngichaze nanokuthi ilaphi lefika ididane khona alright if kuukuthi wena umshengu nomuntu wakho ulale naye manje uFebruary 1 okay kanti umuntu wakho ngoFebruary 7 alright uzobe elele nomunye umuntu okay so khumbula ukuthi isidoda siyakwazi ukuthi siphile up to 5 days 7 days ngaphakathi kumuntu wesifazane alright so une chance manje lo muntu wesifazane ukuthi umithiswe mhlambe ilwa muntu owalala naye ingakabi lo suku lolakhe lokuthi uya ovulate ngesikhathi wena suyafika ngalelanga vele silazi ukuthi ilanga lakhe leli kumele angabe ya ovulate isidoda sakhe lesiya sifike eqala okay kunalesakho kanti kade sithiphile silindile nje siyaphila ngoba mhlawumbe ube nesidoda strong esikwazi ukuphila zonke lezi insuku simile gateini silinde nje ukuthi lavushwa nje leqanda leli ngiyangena okay yena azitshela ukuthi hakulezo insuku lezi nganginomuntu wami kanti cha isidoda salo ishende lakhe besikade sihlezi nje sithiphile safike sahamba sangena kuqala okay and lokho engizokusho ngiyakusho nje ngoba phela siyafundisa alright kodwa akuyona into esifuna ukuthi abantu bahambe bayikholwe emakhaya baze bazitshela ukuthi basukuphenyula DNA yeah kukhona futhi kungenzeka futhi ukuthi umuntu wesifazane athwala amawele kodwa ebe abantu ababili bangafani yes aqala ke inkathi but ngiyasho ukuthi yabona manje ngoba sikhuluma iscience into engasiyenzeke okay but akujwayelekile but kungenzeka kuyakwazi ukuthi kwenzeke same ngale incazelo ngisho okay so kungenzeka ukuthi thola amawele yebo nalo futhi afika ashaya yes same day angithi leli kade lithiphile wena usushaya namhlanje same days yoshaya umaliyete masefika lamawele asamawele angafani phela khona amawele awuthiwa ama-identical twins angithi khona nalawa angafani so siyazi ngamawele afanayo khona lawa angafani kodwa lawa angafani akusho ukuthi usuke ubaba bengafani khona uthola ukuthi nje amawele abafani kodwa iy'ngane zabo yes iy'ngane zababa nomama angisho ukuthini kodwa ngathi lento ye-DNA sinako-ke manje ukungena sinako ukuthi uvuse uhlevane nayo leyo kwena mlalelo Ukhozi FM sekunikeza ithuba yokuthi nawe ube ingxenye lokukhuluma inombolo yethu ozongena kuyona ile ethi 0860024337 kuyona Ukhozi FM ake siqale ngapha masibuya siphinde sekuthathe nawe qhubeke futhi nodokotela uzwile unamba ngambo 10 086 it's a number 086 2437 that's the number call angizwile ngithi birthday yami kusasa thank you baby sakazolalela Ukhozi olomaphiko kubona ke mlalelo Ukhozi FM sihleleke nodokotela nomthoko Mthembu ezasenawele kudala Ukhozi FM sekuzokunikeza ke ithuba lokuthi uzibuzele nawe kodwa ngaphambi ngize kuwe dokotela ngiyafisa la uphinde usilekelele la ngoba masikhuluma ngomdavazo ukhona nalomdavazo lo ikakhulukazi masikhuluma ngendaba ye-oral sex njalo njalo wona ke ngalesi sikhathi uphephe kangakanani ukwenzeka lokhu uphephile
alright, if benivele niwenza nabantu abaphephile nobabili, alright. Khumbula ngihlale ngithini uma sikhuluma ngomdavazo wokhotha ukuthi khotha lo uthembe khona. Yes. Okay, if kuwukuthi benivele nikhothana nithembene then kulungile lokho ningakwenza lokho, but mhlawumbe nakhona yenza sure ukuba clean kubalekile ngoba kwawena ufuna ukufaka izinambuzane nokungcola okuzosondela ngaphakathi kwinkomo yomuntu wesifazane egcine sene-infection futhi manje naye. Yes, but also one thing esike sisho ukuthi even though it's rare akujwayelekile kodwa ungaphephethi lapha ya inkomeni ngoba phela abanye abantu bayaphephetha, even though it's called a blow job, don't blow. Awuphephethi umoya. Yes, sokuyinkinga leyo, udinga umoya lapha yana. Don't blow the job, just job the job. Dokotela, kuvamise ukuthi abanye abaningi abesifazane bakhale ngendaba yokunganakwa ngalesi sikhathi. Mhlambe nazo lezi zinto lezi ezihambisana nama-hormones okugcina kube khona ukuxabana njalo njalo. Iba nayo umthelela. Okunye naye umuntu usekhetha nokudla, okunye akazwani nakho kanti wena uza mhlambe nalelo phunga lelo ukudla mhlawumbe angasho. Zonke lezo zinto mixed emotions. Yeah, again iwona lama hormones lawa, uprogesterone bene-estrogen bamshintsha umuntu wesifazane, umthola ikhala selingaka angathi ushrek, you know, umthola ukuthi usenenduna, umthola ukuthi usenamaphetha amnyama ebusweni, sibiza ngokuthi melasma. Iwona lama hormones lawa azomenza ukuthi kube njalo. Nako-ke futhi ukuthi igazi lakhe ligcwele igazi liningi, so ugcine sevuvukala, so uzovukala iy'nyawo, vukala izandla, vuvukala ikhala njalo njalo. Alright, but la uma sesiya kuma hormones akhe, khumbula ukuthi ngithe one of the things ezokwenzeka umuntu wesifazane ukuthi uzoba nozwelo abe sensitive kakhulu. Alright, so ngesikhathi eba nozwelo eba sensitive, nawe ke as upartner wakhe, it means fanele nawe manje uhambe with the flow, nawe ungabe umuntu o-expecta ukuthi izinto zibe njengakudala ngoba uzotefa vele kuzoba noshintsho. So uzobe kudinga wena uwumuntu wesilisa ukuthi number one ungabi childish, ube mature. Okay, so but ukuthi ube khona ngoba uyathuka naye nokushintsha komzimba wakhe, usiyazinyeza ukuthi awusenginjena, mhlamba usangifuni, mhlamba usangithandi, kanti udinga wena ukuthi njalo ulukugcizelela ukuthi cha kumina usabalekile, ngisakuthanda njalo njalo. But sike sakhuluma earlier on sathi naye umuntu wesilisa uba nayo into yokuthi kube noshintsho kuyena, sibiza ngokuthi covardias syndrome. So ukuthi naye kwesinye isikhathi omunye nehormone yakhe lesilisa yehle, so agcine kuba ngathi akahaleli nayo umdavazo. Abanye baze bathi uyamnyanya umuntu wesifazane. Cha, usungamnyanya, kusuke kuyibiology nje yomzimba wakho, nawe eyenze njalo kwehlike le hormone yakho yesilisa, umdavazo ungawuhaleli ngaleyo ndlela. But also khumbula nawe usuke ubaba, sokuyikhona nawe lento kwena ngaphakathi ethi ngiyayivikela nami lengane manje ngoba kusuke kuyingane yakho. Okay, so mhlambe nayo omunye umuntu esekhaya uzogcina esethi ngoba angimhaleli lo angiphumele ngaphandle, suyagcina manje siyoganga siyolanda okunye, manje ulanda ukungcola nezifo ney'nkinga ezilanda lapho. And naye lo muntu ozohamba ugange naye uzogcina sebambelela kuwena, kanti wena izothi masizelwe ingane liboya uthando likama wengane nengane senibondile futhi manje seniyazwana. But also one of the things ezibuye zenzeke ezenza ukuthi abantu baxabane emotionally ukuthi naye umama, kakhulukazi uma sokufika kulo 3 months, kulo 6 months kuya ku 9 months, lo 3 months wokugcina, ugcina naye esebonda kakhulu nengane engasamnaki ubaba. So ubaba agcine esezizwa ngathi akanakekile. Manje ke siphila kule environment lapho umuntu wesilisa akakuvezi ukudinga kwakhe kwemizwa, kunaloko uvela thule ahobe, ngesikhathi esethulile hoba kanti uthuli so
ukuthi ubona ngathi awakasanginaki manje lo muntu usenake ingane usethanda ingane kakhulu lo wesifazane sezibona ngathi akasangifuni so uyabona kuba i-miscommunication engadingakali nje kodwa ithi mase sikhona ingane ithi mase sikhona ingane uqale phansi uthando iyona futhi ezonenza oluvuke futhi lo thando nithandane futhi Dr. adlulise laba masibuya sithathe ke la abalaleli ngoba ke basithinte kule nombolo elula kakhulu ethi 0860024337 kulona lokhoza FM uzolalela ukhoze olumaphiko friko noluhamba phambili cha kulungile dokotela asibathathe abalaleli sike sibone ukuthi siyamthola nokuqala la so khozeni sawubona ngikhona mina kunjani Ngiyaphila ngibingelela ngivela siphuthume ngiqhapheshile ikhala. Yebo baba. Esedubele ngize ngithi lapha edubela. Ake ngibuze lamnethu ukuthi ena mangabe inyanga seyisondele kakhulu mhlawumbe inyanga ka9 kodwa ufuna ukumdavaza. Ngaba ngimlekeleli ekuthenini nase kuzofika isithuba sokuthi atete kusheshe kulunge kahle kahle nje ngithi qabeze ngomhlambeza. Uzolalela la iledweni ngiyathokoza. Siyabonga Dube. Yebo. Yebo, ihlambezo sakhe, isihlambezo sesidoda lalela. Kukhona ukulekeleleka kukhona. Khumbula ukuthi ngesikhathi naye efika kuvuthondaba umama, okay? Kukodwa lokho kuyamrelaxa after esefikile kuvuthondaba. Alright? Kanti kubalekile ukuthi uma sezofika kulesa sigaba nenyama zakhe kwazi ukuthi relax, okay? Even though ngeke ukungena komphambili enkomeni yakhe kugcine kumenze ukuthi isibeletho sivuleke kodwa kunezinto esithi ama prostaglandins thina ezigcina sezenza ukuthi nawo umlomo uthi ukuthamba kancane, okay? Nayo ipassage leso kukhona ukumsiza kuzomsiza ngako lapho uma sizofika leso sikhathi so yebo Dube isidoda sakho sisona isihlambezo Ngasithathe la ngomunye sokhozeni sawubona sikhona thina kunjani kuwe Njani? khona Hayi siyaphila uyaphila Dr. uyaphila kakhulu singakusiza mfowethu yebo nje manje Oni kudokotela ukuthi inyanga masezila esithupheni kuya ku7 mangabe ekhulelwe wesifazane mangabe umshaya ngento ecijile ingane isuke isikwazi nayo ukubamba idonsa lapha into ecijile lapha enkomeni ngaphakathi esiswini awungixoxele nje manje yini ecijile Eyiphi usho yona induku yethusi Oh kushuthi hayi bo nje manje kushuthi lento yakhe icijile iyahlaba iyahlaba cha lutho imanga ngikuphendule ngoba ukhona lutho lalela ingane ayuboni nokubona umphambili wakho ngesikhathi ungena lapha phakathi alright futhi ayizwa nokuzwa whether umama uyahleka uyabona isikhathi umama ehleka kuyanyakaza ngokufana ngesikhathi wena umfenda ngaphakathi kuyanyakaza ngokufana ngoba ingane ngesikhathi ngaphakathi kwisibeletho kunamanzi angithi kunalamanzi lawa ayiprotectile ingane sibiza ngokuthi amniotic fluid thina lo manzi ke lawo asebenza njenge shock absorber so uthi wena mongena ufenda uthi one lo manzi abambe ishock ukuze leyo shock ingafiki enganeni okay so ingane ivikelekile ayiboni lutho ayiwazi umphambili wakho okay so nje khulileka nje as long as umama yena ekhululekile ekujabulela ekufuna lokho kungekho ubuhlungu engophi then ningakwazi ukuthi niqhubeke kuphela nje wena gada ukuthi ungasicinezeli isisu uma sofika lapho ko6 months kuya ko9 months ungasicinezeli kakhulu isisu kunaloko umdedeleni abe ngaphezulu ngoba if yena engaphezulu kukodwa lokho kuzomsiza ukuthi uyena uzokwazi ukugauge ukuthi how deep ingena deep kangakanani uzokwazi nokucontrola ukuthi kufendwa fast kangakanani kuze angahefuzeli kakhulu angakhathali uyawubona ke nawe umphetho yiwo loyo asibonga
asithathe omunye ukhoze sawubona. Bhuti kunjani? Siphilile. Awu. Ngicela ukutholakala ngiyexolisa ngiphume esayidini ngizocela ukuba udokotela la eGoli ke angazitela ngingatholakala khona yini izinto zakhe ezizoqhina ngiyaloku ngizolalela eredweni. Mhlawumbe eredweni ake uphinde lo mbuzo wakho ukuze akuzwise kahle dokotela. Inkinga ikephi? Uma ngabe kwenzeka ukuhlangana nomuntu wakho kanti usemaperodini noma ungena emaperodini ngalezo sikhathi emhlangano kunganani ubungozi lapho. Oh, okay. Okay. All right. No baba, if kuukuthi ulala nomuntu wakho angene esikhathini noma ekuwona ama-period abukho ubungozi obukhona lapho kunina nobabili. Phela nje kufanele nazi phela nini ukuthi nikwazi ukuthi ukuklineka nanokuthi after nobabili nigeze ngoba phela igazi leli ekugcineni, all right? But akulona igazi lesilonda, kusuke kuyigazi lokuthi kunesikhumba lesi singaphakathi kwesibeletho sakhe kuyisona esiphumayo, okay? So akuyona into eyingozi phela nje ukuba clean kona okubalekile before if ukuthi nizokwenza ngesikhathi kuma period ukuthi ageze nayo even before nenze sure ukuthi alikho igazi elisalele ngaphakathi but even na after futhi kunaloko if kuukuthi uyalala nomuntu wakho ekuma period ngesikhathi efika kuvutha ondaba kukodwa lokho kuyamsiza ukuthi ama period akhashesha aphele by the way or if kuukuthi unenhlungu zesilumo kuyamsiza futhi lokho if kuukuthi nilalane ngesikhathi ekuma period so abukho ubungozi ngalelo ngoba ubuze lelo gama abukho ubungozi khona all right yes eGoli yes ngiyeza ngathi abantu baseGoli votani ukuthi ngize kuphi abashike yebo lendawo thina soqhamuka phela nje dokotela imzuzu omunye kuphela uzosele hawu quickie kulo mzuzu owodwa nginike ugoqa ehlokweni sanamhlanje bese banike ubakhumbuza ke ukuthi mawungekho emsakazweni ukhoze FM bakuthola kuphi. Yes. Mhlambe nje Mshengo I think into ebalekile ukuthi njengoba sikhuluma nje namhlanje senzela ukuthi abantu bazwane okay nangezigaba ezingafani kubudlelwane babo okay but ayikho into ebalekile kubudlelwane benu if ukuthi khona ozithwela ayikho into ebaleke ngaphezulu kokuthi nikwazi ukuthi nibe nesikhathi senu nobabili lokuthi nibonde nibe nesikhathi senu sokuthi nixoxe ngemizwa nixoxe ngezidingo zenu okay nama plans enu ngoba kuningi ukucabana ukuba khona omunye acabanga ukuthi ho kusho ukuthi uthule ngoba kusho ukuthi yilo kusho ukuthi ogcina siwona izinto eziningi emndenini nakubudlelwane kanti manje if sokuzofika nengane lana uyabona sene responsibility engaphezulu kwenu sokunalomuntu ke futhi manje and if mhlawumbe sokuyisigabeni la umama akasakwazi ngempela and akasathanda or niyasaba nobabili ukudavazana sebenzisa thintanani niqabulane nibambane izandla sokungabi ukuthi ayo akasayina sekameleni lika mama ubaba sondezanani nibambe uyazi ukuthi omama abaningi bake basho kumina bathi yazi Dr Mthembu ubaba ngoba induku ingasebenzi usevela lale kwenye ikamelo kanti mina ngifuna nje nesithunzi sakhe nje eduze kwami so kanti lo usenziwa ukuthi useyazinyeza uzibona ukuthi hey ngizosuke ngithi ngiyambamba lo nkosikazi induku ingavuki kanti it's not always about induku wena uyindoda more than induku yakho is so umuntu wakho usuke edinga wena all right but akuthi mase sokukhona ingane please sizanane nakuma chores zonke lezo zinto umama ngabe uyena yedwa o responsible enganeni but also even if umdavako uzokwenzeka idlala zamane ezinye indlela zokuthi kudavazwane kube nobumnandi la endlini dokotela abantu bakuthola kuphi uma ungekho lapha emsazweni Medilution kunama clinic okay Medilution clinic bengine special lesalenyanga kodwa abantu abangikhaleli bathi besingaholile Dr Mthembu besingaholile ngoba ibirthday yami kusasa okay ngizovuma ukuthi next week kuphela ngiyasiqhubha le special okay for birthday yami Monday eBothers Hill Thursday eRichards Bay okay so inamba yakhona 031-765-8475 seBothers Hill lapho and then eRichards Bay ngizokunikeza i-cellphone number yaseRichards Bay ungafoni kodwa manje phela send message nje kodwa ufone emini inamba yaseRichards Bay 076-985-4566 ngizoyiphinda futhi ngoba ngiyayiqala 076
985 4566 yasi Richards Bay le ifika ukuthi uyafuna ukubhuka either ufuna ukubhuka kubona mina udokotela ngiba khona Mondays or if ufuna ukuba nespecial singolesine khona eRichards Bay. But singakhohlwa ke ifuka ukuthi udinga usizo lengqondo nomphefumulo nothando khona lo ozizwa ukuthi uyasindwa khona udinga ukuthi ngikusize nje ngokwengqondo esibhedlela. Inamba yakhona 072 994 7547. Nibe nobusuku obuhle. Sekazolalela ukhozi olumaphiko sibonga kakhulu lapha ke dokotela esimfisele ke okuhle kodwa impela angidlulisele amagama lawo dokotela ukuthi asikufisele ke usuku oluhle. Happy birthday in advance ngoba kahle 1 hour 1 hour uzobe usuzama. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday dear boy. Happy birthday to me. Ingoma engikhipha ngayo Okay. ethi fragile. Oh, and I am fragile. Thokozela usuku lakho. Thank you.